Intombi zethu noma zisemakhaya beyikhalini yembizi kodwa zibonde zisemakhaya zihlezi zibuka ama-TV zijabula leyo ngxenye bikhona intombi esemakhaya zijabule ngendlela emangazayo. Umama uMdunge enkosini uDube umhloli wentombi ngimeduze basihlalo wami ongiphethe. So sibonga kakhulu umcimbi owenziwe isilo sakhumbuza ukuthi sikhona sibagadile abantwana baso imbali zesizwe futhi sicela uNkulunkulu asisize uqhubeke ngoba siyazi ukuthi noma kanjani ngonyaka ozayo siyobe sikhona. Mbukeli kungake besikuphathele kona kumgodla wethu wanamhlanje. Ungakhohlwa-ke impinda yalolu hlelo ngomgqibelo libumbene elesine. Akuze kube ngokuzayo.